Hi there, Sanbonani Moleni. Welcome to Fixed Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu latest. Because angisenibuka episode lephela manje. Naku kuthiwa wena Tirelo wenze njani uma umpumelelo trenda nabanye abantu. Kubuzo abo. Zaze zambhuqa ingane uTirelo. Iyekeni ke yak-TV nginixoxele yak-TikTok. Mhlambe yak-TikTok aningayitholi. Mina ngifuna ukutshela ukuthi wenze njani. Nabo ubufakazi ba-TikTok. Lapha ku-TikTok guys khona umuntu udade ophoste i-boyfriend yakhe basemotweni. I-boyfriend yakhe iya-drive. I-boyfriend yakhe ayibonakali. Kuzwakala izwi lomfana. Udade akhuluma naye. Lo mfana uthi yamfazi mina ngiyinkunzi yompimi. Izwi lalomfana lifana ngqo nelikaSibindi ngintshela. Lifana nelikaMpumelelo Msiliku. Yazi ukuthi sinoba comment section siqhathanisa izwi. Nange sethu abophela manje usungene kakhulu okusho ukuthi sengazogcina usulotshola sesizoba-ke abangani ngaleso simo. Silapha naye uqhathanisa izwi. Uthi hayibo ngisho amagama lawo uMpumelelo ajwayele ukwasebenzisa ukuthi yamfazi. Uyabo ukuphithizela. Kuthiwa ureacta kanjani uMpumelelo mayitrend. Lo dadeke wevideo uyabuzwa kuthiwa uMpumelelo uthi yena agena. Uthi lo dade hayi hleze kusho ukuthi i-boyfriend yakhe ikhuluma njengoMpumelelo. Sekukhona othe uyena uMpumelelo. Ngiyanitshela ukuthi uqhathanisa i-voice manje ko TikTok. For effort. Umsebenzi ongaka. Iyekeni liyayisho ku-TV ngoba liyayisho ku-TV kuvele kuthiwa kade yashuthwa i-TV show ku-TikTok. Uzoyibona le video. Mawuke wahlangana naye ngimkhohliwe umnikazi wayo. Okhuluma ne-boyfriend yakhe and lo sisi nje uyancibilika okusho ukuthi uyayithanda le boyfriend. I-boyfriend yakhe ithi yamfazi njengoSibindi. Sesifikile-ke thina esihlebayo siyaqhathanisa sithi hayibo uyenani. Yazi ukuthi nosisi loyana uba team 36 38 40 usize. La bathanda uMpumelelo. Manje sesiyibuza ukuthi hayi ngeke dade wena asikholwa ukuthi ungenza into enjalo ukuthi uyu uMpumelelo lo ongamvezile. Uthi-ke yena cha. Mina ngitshela isimanga sento ukuthi uTirelo ukhona kule comment section naye uzoqhathanisa izwi lika future hubby wakhe. Yabo lento yokuthi ngibuye ngizizwe ngisathoyize into ecishe ifane nale ngoba phela manje ulevel balo wokungaphumuli ngoba usaqhathanisa izwi. Nizoswena siyamsukela uzohamba le video ithole ku-TikTok. Intombazane usisi nje omuhle manje ngeke uzombuka sakumbe usugqokeni ngoba bahlele emotweni. Lo sisi uyikhulumela ne-boyfriend yakhe. Thina sesiyabuza ukuthi awuyindaba i-boyfriend yakhe ikhulume njengendlela uMpumelelo ekhuluma ngayo. uMpumelelo loyo kubonakala isandla kuphela ke. Sithe siyehla nama-comment sifuna ukubona phela ozoconfirm ukuthi uyu uMpumelelo nangu uTirelo usethi hayibo ngisho amagama ilamagama uMpumelelo ajwayele wasebenzisa. Angihle ngoba kuhlekisa. Le ngane kamseleki njani? I-stress esifakela le ngane yabantu ngoba ingane naye lapha yisithi hayibo kwase kufana ngisho layini. Mawungayitholanga le video uyithola nawe uyoza uthi ayizwi laMpumelelo leli kodwa kuthiwa kuyena. Mina sengikutshela ngokuthi ke lento ayishoyo ukuthi yazi nami angiphatheki kahle ngigcine ngiyibona sekudlalwa ngami ngigcine ngiyibona ukuthi ngiyithoyize into le yaseyenza ku-TikTok ngoba ku-TikTok shothi uzoqhathanisa. Kuyona de kuthegwe uMpumelelo ahambe yoconfirm ukuthi uye ngempela yini. Kodwa sithini ngiyangithi nithi yona true love le. Ubu soulmate ubulevel bokuzwana nevision ayisupportayo. Cha ngithi mina hawu nithi uyafunda akangabi ne-stress sesikole akasiphase isikole akayeke lento.
uzohamba eqhathanisa amazwi la ku-TikTok kuzobanjani. Khona omunye othi-ke phela utirela into azoyenza uzomkhipha amahle. Yazi mina ngithini mangaphumelela ekwenzeni lokho uyobe emenzela umhawu uyobe emenzela isihle, ngoba le game akuyo hayi le ngane kwanayenzayo hayi ayijwayeleki into enje. Kodwa usawumntwana uzokhula-ke, usawumntwana 23 24 hayi sesihambe sithi ku-25 ila yothi hey ngake ngayidlala inganekwane yabo isiphaphamile. Ngoba manje nje mina sengiba worried ukuthi hawu maye lapha esibheka khona izwi kaMpumelelo zingaki ayibonayo ngosuku, ngoba phela uMpumelelo uyathegwa lapha ku-TikTok. Bayamusho abaseThekwini ukuthi kade simbona la. Naba nje abo bethi abusesimbuza ukuthi ijazi Mpumelelo linjani, uthi ijazi yehe hayi wayehleke buzoba bomdala indaba yejazi ukuthi uyalisebenzisa enwavele wahleka sathi lo hleka kanje akalisebenzisi. Ngoba ngeke ngizizwe sengifana nethoyizi wenza isokwalo-ke manje ngoba ufuna izwi likaMpumelelo kuma-video ezinye iy'ngane ku-TikTok ngesimo sokuthini ubheka i-boyfriend yakhe ukuthi ihambaphi, kodwa uyazi ukuthi i-boyfriend yakhe yamsusa kuyinamba eyisemuva ngoba seku-number 2 number 1. Utirela usazazi yena ukuthi ubani. Ku-season 2 ngangiyibuza ukuthi abazali bakhe bathini ngesimo sakhe mayelo behleka uDu. Bathi kusayiyona ingane yabo le noma seMpumelelo useyifaka into ethile, ngoba siyazi into abayihleka ku-season 2 kube kuvela ukuthi uMpumelelo nazi izigaxa zakhe wahleka. Nazi ney'ngane zamsele sezithi wena phela uvela uhleke. Ulapha ku-TikTok kuma-video amanye amantombazane uzoqhathanisa izwi laMpumelelo. Thina siqhathanisa ngoba sikhuluma ngey'ngane zesithembu. Ividiyo isiyatrenda nathi sizwe ukuthi hayibo. Nami ngiyasola kodwa-ke kuleya video. Uyazi ngisolani ukuthi loya dade uyile type uMpumelelo adila nayo. Kodwa manje sithi udade ngeke. Sesithemba yena udade ukuthi awungeke ukwenze lokho. Angeke uMpumelelo sesikhulume kangaka nangaye. Yabo yena uMpumelelo uyifundiswa ngazi nami uyayithola. Naye lo dade siyabona ukuthi uyisifundiswa. Naye siyasho ukuthi hayibo ngeke usenze leyo nto leyo. Ungayenzani? Makuyena uMpumelelo sekuyomela ukuthi avule isikhwama. uMpumelelo ukuze sibone ukuthi lesi sikhwama sakhe kunani. Ngoba lento ayihlangani. uMpumelelo ayiveli indaba yakhe ukuthi isikole siqede nini, kodwa izifundiswa ziyamnamathela. Hayi lo usho yena ukuthi usezizwa eyithoyizi uphithizela ku-TikTok ke siqhathanisa naye izwi kaMpumelelo. Siyami lengane iyaphumula ilezi indaba zaMpumelelo, iyaphumula ile drama uMpumelelo aphezukwayo. Yona iyafuna nokuphumula ngoba manje isizithi okungcono ngiphuza amaphilisi ngoba ngiyazi ukuthi kunengozi. Hayi nizomthola ku-TikTok ku-comment section ethi lamagama lawo unoMpumelelo ukhuluma kanje. Hayibo cha ngimangele sisazokhuluma nge-service show ngizonixoxela ukuthi sesiphuma ukuyoqhathanisa izwi. Thina-ke siqhathanisela ukuhleba yena uqhathanisela ukushaya ubuvalo. Abuke ukuthi uMpumelelo usethola omunye. Mpumelelo ezulwini uyokukhomba kanje uMpumelelo ezulwini sibe sicula ngaphakathi. Uyokukhomba ezulwini ngezenzo zakhe ngoba yini lento aseyenza. Akusekho phela ukuthi uDesperado lo sekudlulele, akuseko wokunye. Iphisa kasayazi futhi ukhethile ukuthi iphisa uzohlukana nayo ngenxa yokuthi ufuna ukunamathela uMpumelelo. Desperado lo sekuyenye into le useqhathanisa izwi.
Cha, mina mase ngibutha abafana banje ngize ngibukuthe ey'kubi nanokuthi sinobhuti ongeke uze ubazi ukuthi benzani behlupha iy'ngane. Hayibo, ingane ayinakuphumula. Kuthiwa ubhizi ngey'nto zesikole kodwa nangu iqhathanisa amazwi. Yini na? Uthando. Thando luni lolu wathi uyalazi njalo asazi. Ngoba umhlaba umkhulu kangaka akusho ukuthi usuzophelelwa. Phela khona elinye iculo lamaskandi lithi mangahlukana nawe ngizoshonaphi. Ngilithanda impela leli culo ukucula kwalo kodwa imeseji yakhona iyangidina. Uzoshonaphi uma kwenze njani? Umhlaba ungaka. Kunamathuba amangaki emhlabeni? Usuyonamathela i-stress ngoba usaba ukuthi kuzothiwani. Nale nto-ke yamagama akho, amagama akho azokudla. Yabo le nto ukuthi ube judgmental, ube nesimo esithini, ugcina usuhlala endaweni e-wrong ngoba ususaba ukuthi abantu bazothini. Angisho ukuthi khona osabayo. Ngiyaxoxa nje ukuthi yabo kona lokho usuke ujaji. Uyogcina ususaba ukuthi hawu ungasuka lana sekuyothiwani. Kanti sukuma. Silapha ku-TikTok. Ngize ngathi ngiconfirm ukuthi i-account yakhe yini noma i-fake ngithi i-account yakhe naye uzoqhathanisa izwi. Kuyothi sekubhalwa ama-exam abhala into angasayazi sebhala osibindi lapha ephepheni. Sibindi yolikhomba izulu. Izulu yothi nakya sesingaphakathi. Ngobani? Uhambe ifake iy'ngane i-stress, uhambe ikhathaza iy'ngane emoyeni. Hambe ifake iy'ngane i-stress ey'khathaza emoyeni. Sezoze yahamba ama-therapist iy'ngane. Akafuna ukuyiqoqa. Lapho ufuna beqhubeke bemthandeni engayiqoqile. Hawu, tiri. Ulapha-ke comment section uthi yazi ngisho amagama ayafana nawaSibindi. Hayi ke.